Umangqongqotho labagengeshe untombizi yamncumela uSimonyo sentombi khophoza umkhwekazi. Umathomo yokhafulo sekubolile. Uhawawa umzukulu uganane nisibona umalokazana. Ukhizakhizana. Ngicela ukunibingelela babukeli bakusibanisa amathongo channel. Unoxhako ubamba umcuphi. Uthi sanibonani, uthi dumelanga, uthi abushenga, uthi nda. Namhlanje ngifisa sike sikhulume ngesihloko nje noma sike sisehleleke ngemizuzu emibi kodwa ngifisa ukufundisa ngaso isizwe ukulahla ukufa. Masikhuluma ngokulahla ukufa suke sikhuluma ngani? Masikhuluma ngokulahla ukufa into le evamise ukuthi yenzeke emakade kushoniwe. Uma seqediwe ukufihla umuntu ebese ngakusasa ebese kuyaphunywa omama bahambe bathi bayotheza ebese amadoda bese yaphuma bese yahamba bese yojikijela noma yini ezoqhamuka ehlathini ngaleso sikhathi noma ehlane bese kuthola kuphethwe induku bese leyo nto iyajikijelwa kusuke kuthiwa kulahla ukufa kulahla umkhokha omubi noma kulahla ifu elimnyama beligubezele ekhaya aliphume ngalesilwane. Into le ngithi angifundise kakhulu kubantu abasibukele namanje la kusibanisa amathongo channel. Manje ke umbukelo wokusibanisa amathongo ingakho lento ngiyithinta ngoba ngifisa ukuthi ngifundise wonke umuntu ozobukela le clip ukuthi lento yenziwa nini kanjani. Ngabe lento yenziwa sekugeziwe ihlambo izandla noma yenziwa sekugeziwe umuntu noma seqedwe ukuzila yini. Lesigaba lesi senzeka ngakusasa makusuke seqedwe ukufihlwa komzimba. Kwakhona lento yokungcwaba yafika nondlebe ekhanyilanga umuntu thina besazi ukuthi uyafihlwa ntambama. Hayi mina ngonosaka nje kababa. Kodwa ngokuguquka kwezinto ke nangezikhathi ke nempilo ishintsha sesike sibone nje ukuthi umuntu uyafihlwa emini ngo1 nango2 ngisho umnumzane wekhaya atshala enhlabathini ngo1. Kodwa thina besazi ukuthi umuntu uyafihlwa sekushona inhlavela thina besingangcwabi besimfihla umuntu ngoba besazi kahle ukuthi yasimtshela nje uzovuka. Manje lento ke mbukelo kusibanisa amathongo channel le kuthiwa ukulahla ukufa abanye bazi ukujikijela kuthi sisayojikijela ehlane sayojikijela ehlathini yenziwa ngakusasa. Uthola ukuthi ke sekuyaphunywa ke ngakusasa ke sekuphunywa ingqina ke sekuthiwa ke kuyojikijelwa ebese ke lapho seyiyavuka inyamazane noma seyiyavuka inyoni noma yini isilwane sasehlane ebese kuyajikijwa kuthi hamba kufa. Wonke umuntu ashaya leyo nto leyo evuke ngalesikhathi kuthiwe hamba kufa. Amadoda alahla ukufa ebese omama bese bebuya nezinkuni ngoba bona mabebuya bezekhaya babuya nemfudumalo ukuthi emva kwalokufa ke manje sicela kube khona ukukhanya bona bese beyatheza. Into leyo umbukelo wokusibanisa amathongo channel ekufuna uma ngabe uwumuntu mhlawumbe uke wabhekana naleso simo ebese uyayifunda uyazi ukuthi iyenziwa. Noma ngabe kuthiwa ke nihlala ke emalokishini ngoba phela kunabantu othola ukuthi sebahlala emathekwini ngempela ama-suburbs abanye abasenazo lezo ndawo. Kodwa lelo siko njalo lubalekile ukuthi libe khona ngisho ningaphuma nihambe nepaki nifike nibheke noma yini ezinyoni eyovuka ngaleso sikhathi noma kuthi semgaqweni bese niyayijikijela ngoba iwusiko lokulahla umkhokha ukufa ukuthi ekhaya
angabuyi ukufa eduzane ngoba lento umshophi niyayilahla. Yilento ukuthi kwesisikhathi ke ekhaya kufuke kushone, singabi sithi isikhathi futhi abantu bephinde beshone, bathi besathi basazilile bese bephinde futhi beyangcwaba. Yini izinto abantu abangasazenzi kodwa ezazenziwa kuqala. Manje ngibukela kusibonisa amathongo ngithi angifundise ngalento ukuthi into le eyenziwayo makusuka ekhaya nibhekene naleso simo esikanjalo, kuthiwa ukujikijela, ukulahla ukufa, ukuthi lesimo esike sabhekana nasekhaya ake sihambe nje sikhohlwe yiso. Noma ngabe kuthiwa kwindalo ke vele ukuhamba komuntu ngoba sonke vele ahleli, kodwa kusuke kwenzelwa ukuthi singabuyi eduzane. Manje babukeli bokusibonisa amathongo, ngiyanicela umathomonya uyacela ukuthi lento ekhaya niyifunde niyenze, ngoba ukuthola sekhaya sebehamba bebancane nje, kunemizi manje ayisenamakhehla. Uthola ukuthi kwesisikhathi emakhaya alisekho ikhehla, abantu bashona bebancane. Yini? Ingoba lezinto azisagcineki, azigciniwe, akekho nomuntu ofundisayo, nabantu sebalahla indlela yokwenza izinto ngoba imikhuba le yabantu abadala eyayenziwa ngoba inenhloso ethile. Manje ke mina ngiyafundisa lapho ukuthi wena njenganombukeli wakule channel, zazi izinto, funda izinto ukuze wazi ukuthi okay, ekhaya masibhekene nesimo esikanje into ethize siyenza kanjani. Ningaze nilanda abelaphi bendabuko bakithi bafike emakhaya bezodla imali eziningi ngento nje eningakwazi nizenzele yona nini ekhaya. Manje ke bengifundisa lokho ke kule clip nambukelo kusibonisa amathongo channel. Umathomonya untombizi yamncumela usibhamsogodo, uyabona.